Anibulale uyodumisa. Yebo futhi. Ngishaye nginibulale uyodumisa. Enibeke phansi leyo mikhondo. 1.3 lapho. Le ibambile le e50 le. Sawubona. Sabana futhi. Ngiyaphila. Hayi ngiyaphila njani? Oh, lasikhona sikhona kufana. Hayi ngiyabatshela ngithi ubhuti wami ukhiphile ingoma izolo ngathi abangizwa. Ne. Iphumile i-out. Hayi ikhona manje ikhona iyatholakala straight. Hayi vele kunjalo futhi. Kule weekend angikuboni kule weekend. Ubukuphi kule weekend? Ngathi ngiyibhizi kakhulu la kuwe. Abakade kwethu. Hayi bhuti. Imjive iqhuma khona lapha ngiyabuka today. Ngiyazisola. Hayi. At least maka ungijaja ngithi bhuti. Hayi ngijaji bakithi ngoba usukuyosebenza nje hayi. Owathi usaphila impela. Yeah, but it's sweet. Angiblash, angizenzi love. Ubhuti wami. Angisafuni ukusmile nawe bhuti bathi ngiyablash angisasmile sengiserious. Uyakwazi ukuba serious? Hey ngidlalela ingoma la ayiyasha ayiyayiya. Bathi iyacula yena lo basa wakhona ngazi wapi lo basa lo. Hey bokuyinkinga wacala uku-announcer. Manje sebethi uyacula lo basa wakho umthatha vele. Ayi siyabonga bengithukile. Hayi khuleka. Isuke yaphuma late abantu abaningi abakazi abakayazi. Kosuke yaphuma ngeSunday. Wena bomele iphume Friday. Eish. Aphuma Monday. Itholakala ku-YouTube Sithembi Lawyer. Ku-YouTube my friend. Yo. Uyayidlala manje? Ngiyayidlala naye la ngiyoma iphethe la. 1.5. Ithini? Nje makhulu banajani? Awuyakuzwa ubhasi la kunaye la kulive. Yes. Nilive la. Uyakuzwa ubhasi nje uma ukhuluma nje. Hayi, uthi uzoyithola isimiliyoni la ngoma ubafu lokho eyidalile. Ngingedwa 100. Hayi bo, sisoma Hotman. Onda lempahla. Onda. Sajubo mnandi. Ukuyidlalile ubafu, hayi. Mina ngino 100 wami, 100 views ophuma izolo ngami. Yo. Ngithi izinto eziyinkulungwane ngingedwa. Siyabonga. Hayi inkulu ingoma. Siyathoza kakhulu. Siyabonga futhi. Ya. Usaba makaje. Okay. Yaba futhi bathi ithini leyo ngoma abantu abayazi. Ngathi yabona ukuthi ngikho ngisho ukuthi abantu abakazi. So abantu khale kuqala iviki, khale bezoqala ukuthi hayi bekwenzakalayo. Kanti where's our video? Bathi lo mjijelo ngakayithola nezithombe zami iyahlupha lo mjijelo eThekwini. Cause ngibona ngathi shoot video iye ngaphusha ngoba manje angikwazi ukuza lapho shoot content together. Yabo.
Ngizozama ukumfonela. Akafuni ukuletha into zami. Uyongidilisile. That's why ingoma iphumelile. Bengavuni intomba kayilethi. Wasenza ubhuti. Ayasilimaza. Hayi soloke exposed asibatshela bazwayo. Abangayazi nayi bafuthi ingoma iphumile ingoma ikhona iyatholakala. Batshele ukuthi Themba lami ngicela ungixolele dam. Ini amagrotmane. Dam. Asicela inamba ya. Bengiperform izolo abantu bayifuna le ngoma lapho anginawo na ku-USB. Awunayo ku-USB kanjani? Hey phela ngoma inanga ngifana uthi ina one day so nginamba ngayo lokho ngenze nje lutho. Yabo. Hayi ifake ku-USB. Ngizoyifaka nge-weekend ngizaperforma ngayo. Hayi mtshela ukuthi ngeke uzwe ngayo. Ingoma isho nje athi ngeke ngizwe ngawo. Mtshela ukuthi ngeke uzwe ngayo akayifake. Fakaza ngengoma. Ulokhethe zama ukulalelisa ukubamba ngolalela. Uthi awulalela lutho ngeke uzwe ngayo. Faka ingoma ku-USB manje. Zoyiqesha fuwethu. Hayi bafowethu. Phumile ingoma Khuthuza featuring Basi Lalela. That's the name of the song. It's on YouTube. Please use the sound. Please duet us. Noma yini nje thina siya like siya repost. Right. Bathi ngidlale. Athidlale. Isound yakho lizokhala kahle. Angazi ngizozwa ngani nangazi ngine-sound enginayo la inkulu kodwa phela efoni nangazi ukuthi izodlala. Idlale sizwe. Bathi yes omkhulu idlale. Khona uthi usacela i-challenge iyangihlula ngakayi i-challenge bazobona. Sizozenzakalela. Athi ngidlale ke. Phone yami low. Idlale kayi-1. Hey, what on? Zalo kumukile. Ekuseni 2020 ngiyabona ya 23. Bafika like say. Dala wena mina. Ayijabula iqebhula. Bengayina into yakho. Seyidakiswa uwe. Kafuna i-challenge. Bathi bafuna ngabela. Dala wena mina. Iyawo ifoni yami ipika. Dala ukulungela. Dala wena mina. Bathi iyo futhi.
Soleto. Yeah? Sesikole ngawazi umposta awunazo ubaba uNtumelo wathi akubhale mina lo konke amafita u-25 a day Alela Uti Alela bayayithanda shem abayaziyo bayayithanda already basazoyithola abanye basazoyithola I hope ya bafutha ayibek repeat bafutha mbe nodlala ingoma iphumile ingoma khona ingoma siyabonga nami sengifuna i-content manje hayi please akushaya amavidiyo manje useDurban hayi ngiseGoli mina kune-crawl eGoli hey waseDurban ne hayi thina sila eGoli le eseDurban le enye ibrand leyo manje ngazi ukuthi ijikisaphi kilo kusho anikho la sihlala khona noZulu bahlangana la noBig Zulu lonke ibali Tali office lethu la sihlala khona oh that's cool yeah ngicabanga ukuthi kule yaseDurban ukuthi like hayi ngicabanga ukubaleka ke mina sesami ngisafuna ukuphusha la all right butwami sharp be right now be right sharp